gonna lie, if there's a tribe that really pisses me off, it has to be Zulu people. I used to always think that the Zulu hate was just like forced until I moved to Joburg. You guys moved all the way from KZN to Joburg just to continue your KZN nonsense in Joburg. Bro, like, Zulu. Animgibelisa nimlizela eKZN. Ningamgibelisa ibhasi uzosifica sesipholile. Animfake ebhanoyini. Akakaze la eKZN azoyikhuluma lento sizwe kahle la eKZN. Sukelelani? Usisukelelani? Sukelelani? Usisukelelani? Animlethe anike nimphuthumise futhi ngibusana ukumgibelisa ibhano ngoba ibhano iphela libelime kuthiwa ngazi kulindwe ibhano kusiloswa ngesikhathi esithile nalo libe nekudonsa futhi ibhano liringozi linabantu abaningi phakathi animfake lento enophephela le yini kuthiwa ishopha yini animthatha uzolenda la eVirginia Airport uzofika sesimlingindile singangaye usisukelelani nomfana usisukelelani nomfana hayi mfana yabona amafala lezi ingane zama-screw lezi zingane ezingashawanga lezi ngane engaqhathwanga zisancane lezi zingane ezingayikhiphanga inkomo zayisedipha ziyisa hey wemfana wami thina-ke nje la KZN ungasigibeli okokuqala thina la KZN sisabhekene nolunye uhlobo lenye inkinga la thina la eKZN kumanje kunabantu esibadonsa siyikhwama sibafaka izingubo ungasisukeli mfana wami sizobayeka sigcumele kuwena thina ungasisukeli thina sisanabantu manje sibafaka emabhasini wena ungafuni ukuthi manje siyeke leyo nto manje sifocuse kuwena ungasisukeli mfana naleso sigqoko sakho esinocadolo usiyeke phansi lo macici akhe ayigolide usiye hey mfana wami silokuthi haya nimgibeze sengicabangile anike nimgibeze animfake kulento leyo enophephela le ekuthiwa ingena abantu abawu2 ngemuva ingena abantu abawu2 ngaphambili anike nimfake kulento le ethi la eVirginia Airport la uzofika nje sesibeke naneyipika kukhona nestage sifuna into eyikhulume kahle angifuni kuthiwa ethi KZN khona ongayizwanga tosifica sesimlindile nje kube ngathi event oseqamba nje ehlike kwi-flight besemnika imic sithi akawaphinde lamagama angashingishe elilodwa nalesi singisi esafika nalesi singisi salezi ingane zokuthi zisigibele isikhanda ngalesi singisi ngingafuni ukuzivusela nina hey kodwa bazi basigibela abantu ngokuhlukahlukana kwezikhundla zabo bazi basigibela emakhanda hey animgibelisa anike nimgibelisa